Uzothi sathi asambe ekudlini ikutshela ukuthi sewenzani ekudlini. Hayibo. Umnikazi wafa bafo. Umnikazi mase ngasekho thatha into. Ngisho bafo into iyashiwa komunye umuntu. Kunomuntu athi mefile. Yes. Kunomuntu athi mefile. Abuye umuntu wakhe. Awulalela. Uzobuyela yena. Hayi mina ngibe Uzokufica nje. Akuthuka kanjani? Mekuthi intombi bafine sinene. Umshubo lo uyathathwa. Ayo uchupa back another one. Iqalile iyagqilaza. Lana ke kuthiwa amantombazana angayiphethe kahle akaqolozelana. Baphinde baphikisana ngokuthi ungalala nentombi yomngane wakho ose washona. Don't forget to like and subscribe. Awu. You know ngisho ngala my sister. Hayi bakahle. Right kuphela. Say something. What's in? Bathi bavele kumele umuntu emekubuka uvele nje fethi Umqolozele emehlweni umbuke nawe. Awu. Ayisabi ithekeni ukubuka emehlweni ufethu le. Ithekeni egrand. Sabi. Hayi sifana nongathi ngalokho. Hayi ngamaningi bafo. Ngathi nje hayi. Ibukabukana. Ibukabukana. Abeke. Hayibo. Hayibo. Airport le. Kwalo. EBrazil lesenze airport le. Wangafana amabhajini. Anani Bafuna nje ukubreak irecord emtshondolo. Ngiyabona nje mfethu ingane uzothi sathi asambe ekudlini ikutshela ukuthi sewenzani ekudlini. Bantu namanje nawe nizana lo mqondo. Hayibo umuntu azazi mina into yokujola eminyango cabanga nje phela angikho esikoleni mina inganze isikole ejola eminyango bafo. Cabanga nje ijola eminyango mina sengihamba ngimi emgaqweni hayibo cabanga lo indoda ende ime. Okay mama. Eyo bafethu umbuzo umile la ungalala nentombi yakho yomngane wakho sewashona. Lalela bayaphikisana. Sebenzi lonto mancane. Wayekhona akasekho manje izosho konomba. Wena ke shiya phansi indaba. Indaba ukuthi umuntu kaba uyashiya umuntu kabani Wafa. Wena wathatha abantu babade. Bafo. Ngeke nombozi ayibona. ngeke ifuna ukucatshangela Ngeke nomgozi. Yendele ngeke icabangela ifuna ukucatshangela yabo ukuzidle phela futhi icatshangelwe Wona ukhala umngozi wena usakhaleli ngetoto usakhala umngozi. Abukho umgozi. Umnikazi wafa bafo. Umnikazi mase ngasekho thatha into. Okay. Ngisho bafo into iyashiwa komunye umuntu ngosihlala. kanti kusekuthiwani mekusiwa uyofuyishiye Na umbuzo ungayithatha intombi yabafo sehambile emhlabeni. Hayi bafo monguthi nje ogazi ulobolile noma kuthuka kanjani mekuthi intombi bafine sinene umshubo lo uyathathwa. Kanjani manje kanjani Nokuthi yathama Bafo monguthi yakhaya comment ungayithatha yakhe. hayi please ngadependa hayi kithe mawukuthi mhlambe umshiyeni imali yabo ngamthatha yabo kodwa nje menganayo lutho yabo phela bafo kodwa mina ngilwela ukuthi ngisho uthiwa kana lutho kodwa kumele ngicobhoze bafo noma ngizwe noma ikanye mase ngithi kanti yaphela Wathi ifememuhle lo wakho ungamthandisisi kahle. wena okay ke wena ukuthi wena kubra wakho ke ngobe selapha egodini phela lo muntu uzokwenzani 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 ufile phethu usemathuneni imo khona Unamaphawo lo baba namaphawo miphawo phethu ushobolo baba umfaba ushobolo umama uzozona baba sadlula phethu entweni semhlabeni la uzomshiya umkhoda lo muntu lalela kunomuntu athi mefile yes kunomuntu athi mefile abuye umuntu wakhe awulalela uzobuyela yena hayi mina ngibe uzokufica nje ngibelesele ngoshobolo hawu webabo nangu umuntu uzokufica nje nawe usalibele ishobolo lapho ishobolo hayi bafuna bengalela uhlale ebhekile mesha ushobolo umuntu wena wena ngamakhabethe nangogisi hayi bafisa Ayibona abantu kanjena. Ayibona lona ngathi khalathi ke lo.
Okay, sure, thanks. Yeah,